Bamba le video. Izinto ezinhle zifica abantu abayilindayo. Ngizokuphindela futhi. Izinto ezinhle zifica abantu abayilindayo. Uhlula yini ukulinda? Izinto ezinhle zifica abantu abayilindayo. Nawe wena ozibona ushabalelwe yiyo yonke into, ngisokuvuma. Siza ngento eyodwa. 2026 awungena ungalali. 2026 hlukana nento zabantu nako kwakho. Iyona into yokuphumelelisa. 2026 ungabheki omunye umuntu ungidlula ukusithemba wena. 2026 musu kushayela abantu izandla bakushayelwe wena yini ngaso sonke isikhathi uficakala eintweni zabantu, uficakala ekukhulumeni abantu, uficakala ukunaka into zabanye abantu. Suke eintweni zabantu. 2026 kholelwa entweni oyibonayo ukuthi yakusiza. Kholelwa entweni oyazi ukuthi isuka phi nawe. Nangabe wena busenkolweni yosindiso uyazi wafakwa yini, kholelwa kuleyo nto. Nangabe wena ukholelwa emadlozini uyazi obani abenza ukholelwe emadlozini. Uyazi ukuthi obani abenza ukuthi uzofika esimeni sokuthi wena ukholelwa kwabadala. Ngizokutshela wena mntakama, ngezwe ngomuntu. Zithembe wena. Zinake wena kunokuyona komunye umuntu. Zinakekele wena. Ngiyakuprofetha njengamanje 2026 no uhloniphile uyokulethela okuhle. Izinto ezinhle zifica abantu abayilindayo. God bless you. uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu abe nawo, uNkulunkulu akuthande. Zithembe ungidlula ukuthemba umunye umuntu. Izimpi ezifikayo ungadikubali, izimpi obonayo zakuhlasela usuphelelwa ngamandla. Inyanga yeshumi leBergville, inkosi sikubusise. Isibusiso sika 2026 sengiqalile ngiyasikhipha. Singakhohlwa ke January yiwe emanzini.